Sanibonani guys, nani niyazi ukuthi mina ngibona kuma-screen enu kusho khona ukuthi ngiphathele isigaxa sendaba. Yo guys, this is so sad. So this story happened in Eastern Cape. Umama walengane lena evelela kwi-screen ushiye ingane yakhe, ucela umakhelwane ukuthi makhelwane ngisacela manje ukuthi ungigadele ingane yazi ngisaphuma ngokushesha. Mase ethi umakhelwane, yazini it's fine, ayikho inkinga ungamshiya. Okay, umama eshiya ingane yakhe ena 2 years. Umama bebuye ebusuku, hayibo, ingane igcwele igazi ubuso bonke, like the child has stab wounds on her face, on her body. Umama lo ebuza ukuthi makhelwane, what happened to my daughter? Like ngishiya ingane yami nawe i-right, ngibuye ingane yami igwaziwe and everything, what is happening? Esimakhelwane namangazi bengilele the whole time, ngithe ngivuka nami ngabona ingane ukuthi igwaziwe. Ethi manje mubona ukuthi ingane igwaziwe, what did you do? Did you call me, you know, or what? Because did you call the police? Wathi na phela nami bengingazi ukuthi kwenza lena, ngithi bengilele manje ke yabo nami ngivuke nje ingane. Umama wadinwa nanokuthi umakhelwane doesn't even have remorse. Wadinwa umama wahamba wayebiza amaphoyisa, wathi maphoyisa, umama lo ngimshiye ingane yami, umakhelwane wami ngimshiye ingane, ngathi angigadela ingane, mengibuya ingane inamanxeba all over the body and the face. Bambopha kanjalo kumakhelwane. Bathi ingane imifika esibhedlela isibonisa like the child was stabbed 15 times. A 2-year-old. Shoot, it wasn't like hard wounds because obviously ayishonanga, thank God. But khona lokho ukuthi bebeyenzani beyixebule. Like guys, oh my God, I can't post other pictures of how the child looks because TikTok will take down my video. But honestly, lento lokuthi sishiye ingane zethu no neni no makhelwane, angisazi manje ukuthi sizoyishiya nobani ingane. Ngoba siyishiya omalume beyidlwengule, siyishiya nomakhelwane bayayihlaba, siyishiya oneni bashaya ingane zethu. Senze njani ngempela ke, senze njani ke manje?